bathi abedlile bathola inkonzo yasekuseni angazi ke abafundisi kuvama ukuvuleka amakhabethe nayo inkonzo baba ukuthola kwenkosi yethu enhle yasebuhleni unyazi mawuwenathi ekhaya elihle siyabonga kulo besola ngomthandazo wesabatha amen ngize ngafisa sengathi mangifile ufike ufunda umthandazo ka9 amen shenge lokho kushoyo kwahlupha abafundi bakaJesu amen wathi ngabe yimi inkosi amen wagcina esethi lo engikhanaye uye ozongikhaphela amen ufunde kahle insizwa obufunda ukuba uyathenga umuntu wesilisa benzokuthenga uyofunda esizweni sakithi komthetho umthandazo nje amen ngoba imfihlo nansi maNazarethe esilimazayo abanye baguga impela bebe badala bebezalwa kodwa bengayitholi lemfihlo imfihlo yokuphila kwethu ifihlwe kunayi angiphinde impilo yokuphila kwethu ifihlwe kunayi kuyabiza ukuthi umthandazo ufundwe ngendlela yokusingenisa ekhaya amen ukuthi impilo yethu ifihliwe kunayini uma ungafikanga ekseni wasabatha emini ungayikhohlisi ulephulile isabatha bekungangcono ufike ekseni ukhonze ekseni ebese ke uyahamba uyokwenza lokho ubufuna ukwenza kodwa mosa ukuphuthwa u9 njengoba engiguqile nje la oka 39 lonyaka amashumi amathathu nesishiyagalombili ngakaze kulephula isabatha kakhulu 9 ngoba ukuphila kwami kufihlwe ku9 ninenhlanhla ke mhlambe nina mina sebefe bonke abakwethu ngisele ngedwa ngiye ngithi lo 9 utholakala kanjani ake siye encwadini yemisebenzi yesithathu ngoba u9 nothi ulandela uJesu mayingamgcina u9 ungaphandle kombuso kaJesu ayifundwe shenge bakhombe nje ngibe neshwa mina lokungafundelwa kanti ngayisho nje anginankinga na ngoba ngwala amen ngingwala kuthi uPetro ba leli hola lika9 ngoba uzoba nombuzo ukuthi uvelaphi ke lo ositshela ukuthi imfihlo yethu kunayo Ndingangimavise hello hayibo incwadi yemsebenzi ngenezwini ukuze kusheshe uPetro noJohane nakho-ke bakhuphuka kanye ukuya ethempelini ngehora lokukhuleka ihora lokukhuleka elesishiyagalolunye funda kwathwalwa umuntu ya owayeyisishosha nini ilokhu wazalwa bambeka imihla ngemihla esangweni lethempeli okuthiwa lihle ukuze acele imali kwabangenayo ethempelini impilo yaleli bandla umgogodla u9 ayibonkosi u9 mawuluza u9 ulephulile isabatha ayibonkosi alikho ibandla elihamba emgudwini kaJesu ngaphezulu kwaleli khohlwa funda wabona uPetro noJohane wabona ubuthelezi beza kungena nabashumayeli laba bezokungena ethempelini
wacela imali. wathi isandla uPetro wambhekisisa kanye uThelezi wambhekisisa sizobhekisiswa la ayibonga Nkosi senza izinto zobuNazarethe ngendlela wambhekisisa kwabanjani wathi sibheke hey wena sibheke uthi uze kushambe sibheke funda wabheka ethi uzakwamukeliswa imali ethi uzothola okuthile kumshumayeli funda khona uPetro wathi kuye khona uButhelezi wathi kuye anginasiliva wendoda anginasiliva mina funda kepha ngikunika lokhu enginakho Funda wena. ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha ngikunika lokho enginakho egameni lonyazi lwezulu sukuma ume sukuma manje ngithi sukuma wambamba ngesandla sokunene wammisa funda wena kwaqina masinyane izinyawo zakhe ngo9 waxuma wema ngo9 wangena nabo ethempelini ngo9 ehamba exuma edumisa uThixo ngo9 abantu bonke bambona ehamba bembona ngo9 bamazi ukuba yena owayehlala ukuphiwa esangweni elihle lethempeli bamazi ukuthi uyena owayehlalela ukuphiwa esangweni lethempeli uJesu akazakhonza ngesonto isilima esingathi uJesu ukhonze ngesonto uJesu ukhonze ngesabatha bamangala nokumangala ngalokho kwakwenziwe kuye awubheka uLuka 13:10 ngcwalisa uJesu uthi ukhonze ngesabatha akwafiki lapha engazukulinda khona ufunde ngisagcwalisa nje lokho engikushilo ukuthi leli bandla lihamba emgodweni kaJesu njoba kunjalo alikho wayefundisa endlini yokusonta ngesabatha awuphinde ukusho kathathu lokho wayefundisa endlini yokusonta ngesabatha phinda futhi wayefundisa endlini yokusonta ngesabatha phinda futhi wayefundisa endlini yokusonta ngesabatha akazi uJesu akhonze ngesonto kwakuyinkosi yesabatha ekhonzisa amaNazarethe ayibonga Nkosi amen Shemba uqondile wayifundisa endlini yokusabatha ethempelini ayibonga Nkosi ake sizweke ngale ndoda egcinisa iphila ngobuthelezi iBhayibheli lithi wabuye wamfumana ethempelini wathi ubheke wena sophilile hayi esontweni ungabusona ufuna wehlelwe okukhulu kunalokhuya okwakukwehlele amen hayi bambulala kuJesu laphela isabatha sisekholweni kwamaJuda amaNazaretha uthanda uyathanda awuthi nguvula inkungu awukho umzwa waseJudiya ingoba sikholwa ukholo kwamaJuda ayibonga Nkosi okwabula uJesu qede kwaphela ake sizwe wafa kanjani uJesu John 5:1 bese ngikukhumbule ebuthelezi ufana wesicathamiya ayibonga Nkosi siyesihlangana kwendaweni zaseshoya lensizwa ivele ibe ngamasweet nje noma iqhamuka ayibonga Nkosi afune uyiNazaretha ube inkomishi nje eyomela iparish uyiNazaretha woqhamuka uthandeke nje yabo njengoba ngiyilapha nje ngishiye ewile eMaritzburg kunomshado ayibonga Nkosi ngabizwe emuva ngashiya inkomo uzufo eyibulongo losibili ngashiya ngenxa kamsebenzi kaShembe iba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele ake nifunde lena ke izohlanganisa umhlangano owawenziwa uJesu ayibonga Nkosi njalo ngonyaka owawubizwa ngokuthiwa umhlangano wesinkwa esingenamvube uJanuary rewo wena usithi umje seNazaretha uyathosa
ngoJanuary udla isinkwa ngoJanuary uyayixosha ingilosi ayibonga Nkosi yobuNazaretha uma udla izinto ezinjalo akufiki namhla kudala phezu kwakhe Emva kwalokhu ya kwakukhona umhlangano wabaJuda. mhlangano wabaJuda January uJesu wakhuphukela eJerusalema. unyaze khuphukela Kenani Kwakukhona eJerusalema ngasesangweni leziyo. ini Ichibi elithiwa ngokwamaHebheru iBethesda. linani Lineminyango emihlanu. umnyango ongena ubaba umnyango ongena abafundisi umnyango ongena inhlalisothi njoba isiphelile nje inhlalisothi ayisenawo 23 ayibonga Nkosi bacishe bangjaya kwenye indawo ngibuza umshumayeli ungena nini u23 ungena ngo8 hawu usho kanje umshumayeli uphume nini phuma ngo12 athi wakini owakwashemba unjalo ungena ngo6 ngo12 bese kuyamiwa ayibonga Nkosi kwenziwe njani ngo12 kuyamiwa ebese kubanjani kwenzela ukuthi laba abasebenzayo bengatholi ukulimala wangcifeliso kade awenzini imshumayeli funda wena Kwakulele kuyo abaningi kakhulu abagulayo. ini Izimpumputhe abangakubona ukukholwa kwakwashembe impumputhe nabashwabenene. abangakhuluma ukukholwa kwashembe abanganalo ulimi lwabo Kwakukhona umuntu owegula iminyaka eyi-38. uyabona iyefana naleyam 39 years no absent Sabbath 38 lapha kuyafana funda wena uJesu ebona lo muntu elele unyazi lumbona lo muntu elele wazi ukuba wayesenjalo ushembe uyakwazi wathi nanokuthi nje wena uhamba nqone ebusuku uyazi ushembe ayibonga Nkosi nanokuthi unomona nje uyazi ushembe noma esethe ungawuphathi umuthi ngesandla uphatha ushembe uyazi esethe ungayibheki naku uyibheka intombi siganile omunye umuntu uyibheka ushembe uyazi ngelinye ilanga uyokudonsa nje ngomlenze my boy buya la ngizothetha usone kakhulu kade ngikukhuza ngithi ngisukubheka into zabantu bese kuthi ubulewe yithi kanti ubulawa ukubheka into zabantu funda wena wathi kuye uyathanda ukuphiliswa na uyathanda ukuphilisa na ogulayo waphendula wathi kuye yazi mawungesabi ukungibuka mhlawumbe lo moya uzokuthola wokhonza usiminya mina ngikhoza isiminya kwashembe njengoba ngela nje ekseni ubaba uzokwazi ukuthi bengikla ubukhona wena la ethembeleni ngobhala umshumayeli engimaziyo ukuthi na ube khona uma ufuna ukubhala osondela uze ngemntango umshumayeli uzibani bani thetho khona ngizokubhala nawe ayibonga Nkosi funda Nkosi Nkosi! angikumuntu okungifaka sithina onyazini thina sithi Nkosi nakuJesu kwakuthiwa Nkosi uyiphika kanjani ukuthi iyo le nto funda echibini uma amanzi ezanyazanyiswa yeah ngithi lapha ngizakwehla omunye phambi kwami uma ngiza nje kwehle omunye phambi kwami ngamanye amazwi bangivimbela ayibonga Nkosi uma ngithi ngobona unyazi bafuka kuqala ngoba mina ngikwazi ukuhamba funda wena uJesu wathi kuye unyazi lwathi kuye suka uthabathe umbhede wakho uhambe suka uthabathe umphetho wakho uhambe wayesephila lo muntu wayisephila lo muntu wathabatha umbhede wakhe wathabatha umphetho wakhe wahamba kwakuyisabatha ngalolu suku hayi kanti ngesonto hawo kanti labo bathi Jesus is coming ngesonto basho muphi uma wakhonza kwakuyisabatha ngalolo suku funda wena khona abaJuda bathi kophilisiweyo kuyisabatha akufanele uphathe umbhede basho manje siveza ukufa kwaJesu kuze liphele isabatha lizovuka kumuntu omnyama siyakuveza wabaphendula wathi laba bathi akuvunyelwe uthwale babengeyile esabathweni kodwa babelwa nezinto zesabatha
ayibonkosi babelwa nezinto zesabatha na njengoba bakini belwa nawe ngokuba wena ukhonza umuntu kungemuntu ukhonza umoya wengilosi yesabatha funda wathi ongiphilisileyo uthe kimi Thabatha umbhede wakho uhambe. hayi mina ungiphilisile uthe nje thatha umbhede wakho uhambe ngase ngiyaphila funda Bambuza bathi ubani lo muntu othe kuwe Thabatha umbhede wakho uhambe na? funda wena Ophilisiweyo wayengamazi ukuba ungubani lokhu uJesu emuke. njobe emukile unyazi Kenani Bebaningi kuleyo ushawa umoya funda Emva kwalokho uJesu wamfumana ethempelini wathi kuye, "Bheka uphilile." awuphinde futhi Emva kwalokho uJesu wamfumana ethempelini wathi kuye, "Bheka uphilile." uJesu akazakhonze esontweni khonze ethempelini ithempele lesabatha isonto lesonto elabulala isabatha ayibonkosi uJesu akaza khonze ngesonto isonto lelakusasa iNazaretha kufanele lithi isonto iNazaretha kufanele lithi usuku lokuqala lweviki njengoba namhla kuusuku lwesikhombisa lweviki ayibonkosi lali ngekho isonto funda Ungabe usona funa kukwehlele ukubi kunalokho. funda Wemuka umuntu watshela abaJuda wathi uJesu wamphilisayo. Ngalokho abaJuda bamhlupha uJesu. Bafuna ukumbulala. kwenele ukuphela kwesabatha ke lase liyavuka kokwamzazela ubhombela isitimela samampondo bagibela bayehla abanye endlondlo yomusa livuswa incwadi kaGenesis 12:1 phuma ezweni lakho nasehlotsheni zakho nasendlini kayisho uyezweni engizakukhombisa lona ngiyokwenza isizwe esikhulu zonke izizwe ziyobusiswa ngawe wena uyoba isibusiso ngiyakumthuka okuthukayo ngimqalekise okuqalekisa wasiyaphuma nesikhwama akazange abuyele ekhaya waphuma unomphela wena wehlulwa u23 ukuphumela u23 nje sukela mhla ka22 kuzobe mhla ka24 kuyakuhlula kodwa lo wamlalela uNkulunkulu waphuma ukuphuma eganiwe ayibonkosi washiya konke enzela mina nawe uhlala entweni elungisiwe uyabona lesi sihlalo lethi inkosi sikelela ubaba ngokuhlale nje phansi uyeke into eziningi ufunde sona busufuza ukuthi kwakwenze njani kuze kudaleke lesihlabelelo uyothola ukuhlupheka kwamqalo wendlela balulekile ufuna ukukholwa kwakho balulekile ukuziqaphela ukuthi ngukho yini ukukholwa kobuNazaretha uwedwa ngelinye ilanga umbhede lo leli kuwo uthi ngelinye ilanga ithuna lami khona ke ngiyambona uNkulunkulu kaShembe la ngibizwele khona ngiyengizweke nje kabanye inkosi yami bethu umsamo cha lapha thina sikhonza ingelosi ayibonkosi lengelosi yakhuluma noMose hamba ayibonkosi ehamba nje uMose umholo oqala wesabatha uma ihamba ubona ukukhanya okuhle qede akunaka ukukhanya uma isondela kukho lithi izwi Moses khumula imbathatha zakho balendawo kuwo incwele where's your shoes shumayi ziphi icathulo ka wena indawo lekuyo incwele ayibonkosi sikulokho kukholwa uma isehambile uMose umholo wesibili indodana kaNuni uJoshua 1:2 iverse inceke yaMose file suka wena uhambe nalabo abantu onke amazwi inceke yaMose ekuyale ngawo engasuki
emlonyeni wakho uhlahlamsela indlela yakho uphumelele noma lapho uyakhona anguyalile na qina uma isibindi uyokwenza kube laba bantu behliswe engalifungelo yise yayisiyafika inkosi uJesu yazoba inkosi yesabatha uzwileke base bembulala ayibo inkosi njengoba ilanga belihamba lisho litho ofanele efike eqala yimi kodwa kunezinto angangeke ngikwazi ukuzimela wayesehamba phambili lo wafika ilanga sezoba inkosi yesabatha yesizwe simnyama ukuxhuma lapho kwabulawa khona uJesu yingakho ethu shembe nenithanda ukuphila kuphi khona hey leli bandla libisele kuJesu awuthanda uyathanda kodwa phela wena mawafunda esikoleni mina ngafunda einkomeni Nkosi yami ngangeke ngibize Shumayeli uButhelezi ngiyakuthanda ayibo Nkosi osweleni uButhelezi babaliyo kakhulu ngangimemeza njengalaba abantu abahleli lapha eyakithi inkomo university yami ngithi weBlack Swepe mana bisima ngiqinisile hamba lonke lekhaya imile uyabona manje lento engikhuluma ingekho alingafika isabathe lizangiphila ngifeni ukufa ngiyofika ngipolish check ngipolish bese ngisakela abanye bafana ngesikole sami ngithi Black Swepe hamba ibisiyahamba hayibo Nkosi uma sisesikoleni lapha kwakuthiwa 3:15 awushaya sifikile ekhaya fanele sihle ubaba amisa ijoke itilosi lokuqala kwakubhikinini athi bhikinini joke iphuma esibayini zojoke ayibize ngamaka anikwazi lokho nina nehlulwa ukulalela imithetho kaShembe ezakithi inkomo zayilalela imithetho kaBaba nami ngize ngikhombise ukuthi ziyangiswa kodwa umuntu wayifundisa uBaba ngikhuluma nje niphuma emakamelweni alikho iNazaretha liphuma ekamelweni la alikho ngisinazaretha mina ayibo Nkosi alikho iNazaretha liphuma ekamelweni la lisangana khona manje uma uphuma khona awulwa iNazaretha ma uphuma ekamelweni lakho ukuthi awenza ngalutho akusho lutho indawo lapho usangana khona fanele uphume uyolala lapho uze sabatheni mhlambulukile Umsebenzi 20:28 siqapheleni lina nomhlambi wonke anibeke umoya ongcwele siqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuwo umoya ongcwele ngokuba mina ngiyazi emveni kokumuka kwami kuzongena impisi phakathi kwenu singawakela umhlambi hayibo Nkosi khona abantu abazi ukuthi bayikholelwa nayibo thina sikholela ingelosi hayibo Nkosi ukuthi siphathwe ingelosi eyabona ubhombela naphakathi kwenu kuzongena amadoda akhuluma okudukisayo ukuhunga abafundi ukubalandela uyiqaphele lingashona ilanga uxabene nomuntu hayibo Nkosi iNazaretha lihle elithi malivelelwa into lithi uShembe useyobona makunje uShembe useyobona iNazaretha lithinto ngokomthetho hayibo Nkosi mina ngithi iNazaretha lithintwa ngokomthetho kodwa ngoba sesinokukholo kunje siyathintwa namhlanje nibona ngibheka ngakini nje uthi ngolizolahamba lukhala ngathi kwathi ekugcineni 2010 lusembusweni enseleni lathi umuntu ongihluphayo kunabo bonke ngiyamkhomba mawukhona ufakazi umuntu ongihluphayo labuka ngakithi lathi umuntu ongihluphayo kunabo bonke namhla ngiyamkhomba laqalaza abantu akethu akekho khona indoda ayingekho nami ngabona ukuthi hey cha sengathi ufuna le ndoda hayibo Nkosi athi nina noboyisweni niyangihlupha sebengimise ngonyawo lodwa nalolo lodwa angisazi ngizolibekaphi khala umuntu wasezulwini ngathi sikhwama sifuneki la ekhaya kodwa khona abantu abanezikhwama
Hawu abuka phansi unaso yini? Cha isikhwama sifuneki la ekhaya. Cha ngisho isikhwama semithi. Cha sifuneki. Uma kungekho ubuthelezi abantu abalethe ikhwama ethi hayi kade ngenza izinto ezithile ungitshela ungise kulompula lomkhulu lo umngeni ngiyophosa lento sengibashuphile makungekho osiletha sisengozini abamashiya madoda nisaqaba yini uvaselini ukhona nisaqaba madoda uvaselini ukhona kaShembe uNkulunkulu uqobo ungahlukani nefoto lumuthi ufoto ongcwele akekho umuntu ongadutshule faka ifoto lika Shembe kodwa akekho kodwa ngoba unezinto zakho awukwazi ukubona lokho hayi thina kwamthetho bese seqida umpesi u13 khumbula nje mbabe abakwamnyeni babe u8 sasaba nalo ifoto leli ayibo Nkosi sithi dubula mawudubula kodwa thina singabaka Shembe ayibo Nkosi hayi ngikhuluma ngoShembe mina hayi ngikhuluma ngoShembe uyabona njengoba wena uShembe umfake lapha ewardrobe wakho ifoto libheke empetheni hawu hey ukuthi awumazi uShembe mina ifoto lela ngalaka ngenzela umhlolo ngathi yalibuka aphuma ngabaleka ifoto liyakhuluma ayibo Nkosi mina ngikwazi ukwenza kahle ngoba ngineyisini azothi mama ngibathanda ngiyafulathela kanti inkosi yaze yahamba ikhala ngathi ayibo Nkosi uthingo inkosi sakhonza kakhulu umhlangano bithi mayiphuma vele inyembezi zehlele amen yini okwakho ongakusho ukuthi sihamba noBhombela ngempela okwakho yeka abantu into zabantu ngoba khona onto zabantu la okwakho nje awuthi ngisho kwami lehambele ilanga awuvukanga umuzi waseNtabazo yahamba inyanga izolo awuvukanga umuzi waseNtabazo lahamba uThingo awuvukanga umuzi waseNtabazo lohamba unyazi lwezulu wavuka umuzi waseNtabazo ngiyobiya iqini lesihlanu yini igama lawo angibuzi ngoba ngingazi kodwa ngifuna ubona ukuthi uhamba into ezi iBethlehem kusho ukuthini lokho kusho ukuthi nawe Bethlehem muzi waseNtabazwe awusiyo umncinyane kunomuzi wasekuphakameni awusiyo umncinyane kunomuzi wasemkhayideni iphela umqalo wendlela wayithi mayethi esangweni ekuphakameni number 1 number 2 umkhayideni ingakho phela athi inhliziyo yami ngiyokuyishiya emkhayideni onke amaNazaretha ayongikhumbula ngonayi nawe Bethlehem muzi waseNtabazwe awusiyi omncinyane kunomuzi wasemkhayideni nawe Bethlehem awusiyi omncinyane kunomuzi wasemuziphathi la sekusenkanyezini khona ayibo ngani ngokuba wena wasala umqalo wendlela ngamanye amazwi sesiphethile ubuNazaretha ngiyobuya esiqwini sesihlanu uvukile umuzi waseNtabazwe sekuyithi okufanele silungise inhliziyo zethu amen lenkolo le inzima kodwa ayifuna umuntu ozokholela ukubonwa uShembe mina nje nginamngani uthelezi lo siyazana ube umngani wami ngabe sengiyazi la ekhona naye ngabe useyazi la kithi
Ayibonga Nkosi, siyazana, siyathandana uma sibonana. Ayibonga Nkosi. Ayifuni umngani wakho akube ushembe. Amplanile nje mina ukuba la namhlanje. Kuzenzekelele khona. Ngeke ngaphatheka kabi, ngize ngakuswa ngeso ebutheleza akekho. Awu ngase ngiyakuzwa. Uma uso uthi amen. Hawu lo amen ingane yami yasephethe hawu inkunzi yakwashengi khona. Anoveza amazinyo Nkosi yami yazi mina ngihleka nje ngineyiseni bakithi. Angithokozi ngamaNazaretha mina angathokozile. Mhlawumbe kodwa ke nayi inkinga yami ukuthi umama ngimazi. Ikhona phela insizwa neyokuhlala ecansini likanina. Uhlale ukhulele kuye duzana. Mama uyashuza. Kazi mina. Mama uhamba ngenonyaka nenyanga impili. Ayibonga Nkosi. Phela lokho insizwa ninene abuka lawo. Mayiwe induku. Nihlangana nenye insizwa kuthiwane. Noma vele kuphunyuka ihawu nje. Kuthiwane wena wabukela ngiyakubona wena. Kushiwo njalo. Sokushayiwe lapha yoze imnqono. Sheke kuthiwa Maluthu. Kuthiwa makuwa ihawu noma kuwa induku yokugadla uhlala ecansini likanina. Yingakho induku iwa. Iphunyuke esandleni bese kuthi uhlala ecansini likanina. Makuthiwa Maluthu sokushayiwe wenaba. Eyokugcina nje ake siye kwase verse 5-6 awufunde insizwa ufunda kahle uyasho ukuthi umthandazo ekhaya uyafunda khona inkuzi malanga la ayifuni ngisho umthandazo nje emakhaya kuphela ihlanganisa izinto zokuhlupha abanye abantu sikhulu leso umthandazo wokulala akolutho nje igcina la isabathweni inkuzi malanga ukuze ilotshwe phela ukuthi ziyasabatha kodwa lapha ekhaya ukomthandazo akolutho umfulu ushile nje abase verse 5-6 Ningakhohliswa umuntu ngamazwi ayize. Hayibo ungakhohliswa umuntu ngamazwi ayize khonzo shembe isiminya nje ayibonga Nkosi uma siya kulesi hlabule lithi isabatha namhla Nkosi thokoza wena ngathi ayibonga Nkosi kusho wena enhlizweni Kukona abantu la abaya emncwabeni ngesabatha ngamaNazaretha afake nomNazaretha kaShembe ngani wena uyayenza sengikhombe khona manje ayingeni esifeni lengubo ngesabatha ngiyazwakala lengubo kayingeni esifeni ngesabatha ningakhohliswa umuntu ngamazwi ayizwe ngamazwi ayize le ukuya nalengubo esifeni ngesabatha usuke wena mawungenela lengubo esifeni ngesabatha usuyikhiphile eMnazarethini usuke ungaselona nje iNazaretha noma uyiqoka ngenkani ngoba wayithenga eyakho lengubo kayingeni esabathweni kunesifo ayibonga Nkosi ingeye sabatha funda Ngokuba ngalezo zinto ulaka lukaThixo lwehlela ebantwaneni abangalaleliyo ulaka lengelosi yesabatha luyavuka ma wena uthatha lengubo uya ngayesifeni ngesabatha nikanibone bahamba abantwana benkosi bakwaShembe nelilodwa ilanga enike nimiswe kuthiwa bayangcwaba ngesabatha bangcwaba phakathi nezinsuku ngokuhlonipha lengubo
abasinika yona. Funda. Ngakho ningahlangani nabo. Ningahlangani nabantu abangcoba ngesabatha ngqole ngubo kaShembe. Akusiyezifo. Isabatha lahlonishwa ngisho ensukwini zokubethelwa kaJesu. Ngiyezwakala. Asigcwalise Marko 15:42. Ukuthi isabatha lahlonishwa nasekufeni kukaJesu. Marko 15:42. Hayi ngeNazarethe uya emngcwabeni nenguwashebe ngesabatha ucishe ibe yiNazarethe. Hey anisamba abinini niya emngcwabeni ngesabatha. Hey nibabe sendivele nenyanya ukuthi Marko 15:42 Sekuhlwile sekuhlwilwe lokhu kwakuusuku lokulungisa okuthini okuwukuthi usuku ngaphambi kwesabatha. niyezwa njalo izolo uJesu ngcwatshwe nini izolo ilanga lesingaka izolo lehlano hayi mina yazi bhuluthi thina ficana phambili duze kaShembe isolo bekuyilanga lesithupha ayibonkosi ilona suku ongcwatshwa ngalo uJesu ngoba kuhlonishwa isabatha ayibonkosi ubani ke lo oya esabathweni emngcwabeni ngengubo kaShembe kwathi kuba kuhlwe ngokuba kwakuusuku lokulungiselela ukuthi usuku ngaphambi kwesabatha kweza uJosepha waseArimathea ilungu elidumileyo owayebheka naye umbuso kaNkuluNkulu wangena ngesibindi wacela isidumbu sikaJesu umuntu obheke umbuso kaNkuluNkulu ubuthelezi la edolobheni nonyazi lwezulu kusho ukuthi kwakufika umuntu onjengobuthelezi esenkosini uPlato eyocela ukuthi lizongena kanjani isabatha nasi isidumbu sikaJesu. Obani laba bathi baba abafundisi baJesu bebe bengcoba ngesabatha isabatha lahlonishwa kuJesu uqobo. Hayi la sine igaba eziningi uyabona lo mshumayeli uyashumayela la ethempelini umvangeli uyavangela la umkhokheli uyakhokhela ku20 indoda uma ifuna kwakho ungayiphikisi ungalwi nendoda mayinezela umzwalo umfundisi uyafundisa la ayibonkosi njengoba siveza izinto zokuthi kuvuke leli bandla lafa emaJudeni siveza ukuthi kwaba ngani ukuba life qeda livuke la sekuyithi manje singahamba ngale ngubo emngcwabeni kodwa kuba kaJesu yahlonishwa njengoba kwathi kuba kuhlwe ngoba kwakuusuku lokulungiselela onke usuku ngaphambi kwesabatha weza uJoseph wacela isidumbu sikaJesu uyelani ke wena nale ngubo esifeni hayi phela kufuneka ngihambe kakhulu ngibe le emlalazi ibandla lisele emuva niseswa kodwa na enye into lesikuyona funda baba Kweza uJosepha waseArimathea umphakathi odumileyo funda owayebheke umbuso kaThixo ya wangena kuPilato enesibindi yafuna kube nesibindi wacela isidumbu sikaJesu. yebo uPilato wamangala ukuba usefile ya izolo esebizile induna enkulu wabuza ukuba sekumzuzu efile izolo funda seziswise ngenduna yekhulu enkulu wamnika uJosepha isidumbu wathenga indwangu enhle wasehlisa wasisonga ngaleyo ndwangu wasibeka ethuneni eliqotshwe etsheni kwenele izolo obani laba abaya ngengubo kaShembe eyifeni uthi umndeni wakithi ayibonkosi uma kufika insizwa kuJesu inkosi yokuqala yesabatha ithi inkosi
ngaphambi kuba ngulandele ngisawunqoba umfowethu uthini uJesu uthi bayeke abafile banqobane bodwa. Mina umndeni wakhe ungamaluthela unqoba namhlanje. Sorry ukuthi ubona mina kulo mncaba ancengi umuntu noshembu wami. Ancengi umuntu. Yimi ngedwa engaboni shembe. Ayibona Nkosi. Ancengi umuntu. Ngisho yami ingane yakho umshado. Hloniphile. Wangcwatshwa ngeSabatha mhla ka10 ngonyaka odlule. Ngincabanga mina. Ayibona Nkosi. Hayi nqaba na yena phululo. Yena bonile Nkosi kayena. Nikeza yena le Nkosi kayena. Ayibona Nkosi. Ya. Ngathoba kule nkonzo yasekuseni ka9. Ngathoba ngithi ingane yami yenzela inkonzo. Wathi kwasemini ngathi useya lapha esebenzela khona. Nami sengikwashembela ngisebenzela khona. Ayibona Nkosi umfundisi umshumali ubuthelezi wakwahlabisa. Ayibona Nkosi ngathi ubuthelezi sengiyayiphatha inkonzo ke manje. Ekuseni cha bengihlonipha ingane yami ukuthi iyenzela inkonzo. Ayibona Nkosi ngathi manje iya la ebisebenzela khona nami sengiyasebenza la ngisebenzela khona. Ya khonza ushembe wena ngoba ngelinye ilanga uyokushintshela unkosikazi wakho uhlubuke. Ayibona Nkosi njengoba nisibiza sengathina asina nkosikazi nje cha ikona isadla amabele namhlanje kodwa yayingamthanda ushembe. Ayibona Nkosi kwafika umhlukana ndlela ngabona ushembe mina. Ayibona Nkosi abafowethu sebefe bonke mina ngizala nensizwa ke. Ayibona Nkosi yabona umne wethu nje uyazi insizwa eshanduka kakhulu kwabiyela uqhobonyeka bashani awalonke nobhuti mawuzothi akho insizwa eyashana noqhobonyeka umfoka mtshali iawa bazabalanyula kwakumabhande nje lesithuthi macaza amathathe ngempesi ushaya kunye okuzondo okunye. Ayibona ngubaba kayikhethe nje umkhwekazi yahlala wayiqasha imoto ubhuti oshaya insizwa ngakini. Ayibona Nkosi into yathi mayihamba ukhala amaqakala insizwa kithi amzala kaJesu ke lo Sabatha bengakuboni. Umoya kade wafika wamaJuda. Yabona ufanele ukholwe ngempela ngoba nje oweSabatha kaJesu nje ngempela. Ubani owabona uJesu efake ichathulo? Owabona nje uJesu. Uyazi amakholo engaka nje azobe qamba mangakusasa akekho ongakutshela ukuthi wawubona wawombono uJesu. Mina ngambona uJesu ngizala eNazaretha. Ayibona Nkosi wathi sipho senkosi imthethwa ibhantshi lakho usulushile. Mhla ngabe angisho ukuthi 38 years ngakaze ngilephula iSabatha ukuthi ngadibana naye ngase ngiyaqaphela. Ibhantshi phela insindiso. Ayibona Nkosi ibhantshi lendodwa ukukholwa. Kuyakwenzeka nje kuthiwa phela la kuyakhulunywa nje noma yini la ekushumayeleni kuzuzwakale. Uyazi ngo23 odlule ngowenze eGradville waphuma ke ngaleso sikhathi sika 23 ophuphile u12 bahamba ngathi ngicela niyombeka eTollgate. Hayi ngathi ngihleli nje kwakunezinyana lingihlupha isikhathi esithe kabi ngathi ngihleli nje kwathiwa lelisinyo futhi ngangithi mangithi ngiyaphefumula ngiphefumula umonuka ukuthi kodwa bangihlini kangaka leli zinto ngizolenza njani ngalithi ngizolithi ungo hayi abantu bacabanga ukuthi ngiyahlala mina anginasikhathi sokuhlala ngishumayela mina ivangeli imbudane nimbekezeleni mfakaza ngoshembe njalo maphumi fohlela lomuthi abantu bathi la kukhulunywa noma yini amasweet bathi kukhulunywa noma yini kunamanga esontweni yini le nanti laphuma nanti laphuma konke lemsuka khona ngoshembe nanti ushembe uNkulunkulu
ngobuso abantu ngobuso nanti konke nomsuka khona phutha sengifresh hayi ushembe uNkulunkulu ngobuso abantu leli yeme liqokile elensizwa akithi abaphikisana abuthelezi dlana amaswiti buthelezi fake phakatheni onke kodwa umshumela khona wakho lapho ungathathi la sengiwavulile mhlawumbe ungafaka into zami akhona angavuliwa wakho lapho insizwa akithi bake baphikisana nje eplazini umntaka umfundisi uMakhokhomba olama umfundisi uJosiah hayi nabe ntithi umuntu ushembe nithi uNkulunkulu umuntu ushemba athi hayi ningasho lokho ushembe uNkulunkulu suka naku poison awuphuze phela naku ushembe uNkulunkulu wathulethe bawuthela wagcwala inkomishi ayibona Nkosi wagcwala inkomishi yawushaya into kaMakhokhomba yathi inkomishi le yase nguphuzile ushembe uNkulunkulu we wangena upoison wangena upoison mfowethu wangena upoison kodwa inhlanhla wayofika kulanga phuma sikotha nabalothali abangola wathi baba sebemphuzise upoison bathi wena umuntu lambuka labuka phansi lambuka labuka phansi lambuka labuka phansi lathi wena ungaphindi ulinge kanje waphila lahamba ilanga waphila nenyanga izulu yahamba inyanga izulu waphila nothingo lahamba uthingo waze wahamba sekunyazo lwesulu funa sithini wena funa sithini njengoba ngikhombisa lokho ngithi ngilikhiphile ngo-23 iholo lami ngikhala ukuthi ngaze ngawushiya u-23 mina ngiyasebenza ngo-23 kodwa kulungile ngoba kuphethwe lapha thatheni nongibeka e-tollgate kwaphuma nanti isiphi nanti wemzalo kaJesu kukhona uNkulunkulu angakhipha izinga nje ishodokotela balephula nanti laphuma lonke umnyombo konke laphuma shembe uNkulunkulu uhamba usho ngobuso abantu sendisele ngedwa ushembe uNkulunkulu angisela mfowethu wesithu sika mama sele ngedwa ibangcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngcwele hlukanisile nina nabeziswe sengothi manje ubona njalo ngithi usaphila umzala kaJesu Inkosi yomusa ibuseni kuzwile ngicela guqe ongasiphi isihlabelelo azobusisa buthelezi wena uzobusisa ongasihlabelela usihlabelela u34 aguqe sumisa ibandla bazwile abantu ukuthi isabatha yini bazwile u9 ukuthi yini ongahlabelela u34 nje uthi uma usihlabelela insizwa iguqa phela uma usihlabelela ucabanga into oyifunayo uzoyithola namhlanje ungathi ubefaka ijazana elimhlophe ilona lala ekhaya ayathengwa lapho uma ungazange wayikhipha seku40,000 manje awulitholi ijazi la ekhaya mnikezeni Nkosi mayibuza iguqa abantu ubaba ushenge asibusisele umsebenzi osekuseni kwafika
vela kuwe abaprofeti abayam osindisa umosi wasodlange kunjalo namhlanje emakhumeni asodlange kunjalo